Namhlanje sifunda ngokaMateyu 23 verse 27 to 28. Kuseyibo maye abanikezwa abaFarisi nababhali uJesu ababiza ngabazenzisi. Uthi-ke kule ngxenye bafana namathuna acakiweyo kodwa ngaphakathi agcwele ukubola. Sengakubheka ngale ndlela yayizolo yokuthi ngaphakathi limbi ingaphandle lihle. Kodwa futhi singayibheka abazalwane ngendlela esenza ngayo ngabafileyo bakithi. Sibangcwabe ngamabhokisi amahle. Kube nomkhosi noma umcimbi omkhulu wokungcwatshwa kwabo. Ideko, ikeyboard, ukudla, intontoni, nathi sonke siconse. Phela unyaka sibakhela amatshe sibambulele. Amatshe kube nemicimbi emikhulu kube kuhle sisifaka amabhodi, welcome to the unveiling of. Kodwa umbuzo ukuthi ngaphakathi siyithathile yini izifundiso zabo. Siyakulandela yini lokho abasiyala ngakho. Ikakhulu abazali bethu ukuthi akwenziwe ukuthi la ekhaya kuyenziwe ukuthi umntwana uba nje akabi nje. Noma nje sigcina ngokubenzela lezi zinto. Abanye even ngaphambi kokufa noma kokushona kwabo besingabanakile kangako. Bekubangiswana uma kumele umayi sesibhedlela. Sonke sinezimoto kodwa akekho volunteer. Ngizwa kuthiwa abanye bazibakhokhisa abazalwa imali ya petrol yokuhambisa begula kodwa akanela shone. Sesibona ama-casket, sesibona into eziningi ezisabekayo. Yebo bazalwane. Asiwakho amathuna abazali bethu, asibangcwabe kahle kodwa kakhulu asigcine inkumbulo yabo. Uma sidla ifa labo eliphathekayo kodwa sibe siphila ifa labo ababephila ngalo. Nawe ukude nenkonzo kama wakho, nawe ukude nokusiza umndeni abazali ababekwenza, buyela khona ngoba umFarisi, umbhali, umzenzisi, thuna elicakwe ngaphandle ngaphakathi igcwele ukubona.